Okay, mawuvukela Thando Nzansi. Ungahamba manga uthawuvukela. Futhi lento ayenza yazi DJ yas. Thandi DJ DJ wafike dinda. Mina rangikerede yami ukuthi uthi ngiyi DJ into yami. Nje usema sawa keza phambi kwakho uyakhumula nje. Sikafake nje i-G-string ubone indlela emnyama. Yo. Singitshele live ngakudlela unkelo wakho. Obvious ama LGBT mabaqala bayenza lama march yabo. Ngazama awareness or ama then after kuba i-pride then lapho uyobona into yakho type yakho nalo office ukuthi angaba uthe kuma ni 5 thina sikesayisha si16 yo manje ngicela ukubuza uyashaya uzuchama uyashaya udlulu. Okay yabona emjalweni baba ngifuna sikhuluma ngesizwe ngasho ngewoman phela mawuhlangana masitangana awakwenza isiza uleli phezu kokudolo wakho yena mangihlangana sakhona wano sukumile. Before we get into today's video guys, t-shirts are still available, 200 each, 350 for 2. Our true supporters, please support us so we can grow. Thank you. Enjoy today's video. Exesha fede bafethu sibuyile futhi abafana be-technology abafana besimanje manje episode 2 bafethu. If uyaqala ukuviewer please subscribe, don't forget to press the notification bell ukuthi must drop ziqale sifike kuqala indawo. Igama lami nguNtsako angihambi ngi1 bafethu. Sikhala walithi phanta nasehlathini. Yabo. Sho bafethu shapho. Yeah, amadimples. Yellow melo. Danko. sho bafethu siyara. Bafethu since I was introduced the first topic of the day nje namhla ngizoba ukuthi guys, have you ever attended LGBTQ pride events yabo? And if yes, please share your experience. Ngizoqala la kuwe ntwana yami yasehlathini. Mina ngaze ngava ama events abu pride. So Awukhaleli. Awukhaleli. hayi ngakhaleli. Hayi ntwana siyayelisa ngomchilo. All kinds. Even leyo small jinyana Angazi ngayo. wena ntwana benina ngama amateur Mina ngengaya. kunjani share experience. Lapha ukuthi like ngisabhayiza so ingasinje. Beyilokuthi nje like bekubhora for mina shem. Bebangekho abahle Like abafana nathi mfethu. ntwana sokuplana ntwana wena Nankegaye ngaba naye lapho. Uyazi naye. Yazi bekubhora ne1. Besihamba nabo ma-olive. Bafuka ngo6 cabanga phathe phela ngo12. hayi bafethu mina vele futhi mina attend mina vele ngiyaziphaphela not one nje abhaya since 2020 la uRam seceda ukuvula nyani ikhanda nakhona beyibhora because abantu bangazanga beli bashintsha amaveni mara ekunganana imehlo ngamagezile bezikhipha CR. Mfana. Ngazi ntwana. Ngimakawana. ngizohamba Muli mfana ngithola ukuthi like ngiye. umuntu ohamba naye Uthini something? Ngithamuli ukuthi nami ngiye ngithola. Hayi silungu lesi. siya sonke siya masibuye gaming nje sibhadala udrive imali edabuka uyasisa ufuna wonke umuntu aze experience uzobuya anga ozobuya anga Manje yaka. no bese ngisho bengiphonsa nje isicoko Ntsako Ufuna ukubuya? uthe ngibani konje lena Siyara. Okay into yenza ukuthi ufuna ukuye uzweni wena Stoko wise. okay For me nje istwana. ne Ngwane. vele sonke because if besisomna benye ngiyenza nani Nawe senza njalo. yabo Kuthiwa like into ukuthi okay sohlala singamajita. Abenye ngi-attend. Manje ukuthi khona bongwana. majita mawuti Bazogcina sebalahleka bahamba sihamba imifula lapho besiyilo lento. abo ngwana wait okay abo ngwana you mean
those who identify as ladies or usho kanjani Amafem. laba nje ngoba yiba bayenza umcimbi ube mnandi without bona we are nothing ngiyavuma without bona si pirates shout out to Kosi. ngazile Excuse no hard feelings. kare mnganami ne sokuthengela iPS yeah so afethu mawuzwela nje ngezinto ze-pride I think most of us siyacaba nje sine-idea ukuthi kuma pride kwenzakalani will you allow i-girlfriend yakho ukuthi iye wena ungekho why Ungifana. Yo. Angibuzi lo mbuzo kodwa mangicabanga nje hayi yadida Tana umusa kanjani ukela khona wena ungekho la. usabani awuzithembi you know manje Besides ungazithembi mfana. Awuzithembisi lezi mara vele asithembile Asithembani. Ngiyakwazi ukuthi ngidle ukugela kansakho yangithola. Ngithanda ukugela. wamnyiwa noma Icheri kamngani wami manje aziwa ngokugilisa kwami. Esikimini sami sithi abafazi siyacilela. Ngithola ayilatsho Mara no, I wrong. Ngiyaqinelana kanjani kanjani? Ngicinelana kanjani? Ujola nomngani wami ajola nomngani wami. Hayi Siyacimela. Uyakhona ukushaya ukugela kamngani wakho fela. Hayi mina ngifuna abangani bami bangithathe kahle. Yabo yana into sikhuluma. Bangasowubuyela la usibani banushaya personally ngamshaya. then we don't promise Mara so abana uzokujama ama-lesbian anesquare problem. Ngithembi mina bafethu. Ama-lesbian Agenda anesquare. yami. mina bafethu ngaphandle kwama-event lawo LG mina yami ichair angiyifuni endaweni eyigcwele Mara ngifuna ukuyenda ngiyacela. yeah Uyenzani? Ngithemba. Uzobona umuntu mina ngiyophuza guys amantombazane like angeke ngizicounted ukuthi nathi siyashela or kanjani mara amanye ama-chair ayashela and imagine if uzohlangana nama-out ayi-20 alibela kushela kuwonke oyi-20 uzothi ukhona lo ozokuthemba ukuthi umgayi number lo uzokhuluma naye mawubhorekile so wena mawuyera obvious gaw isijida spire khona obheke ukuthi angeke ayolala ayi-1 khona obhekeli yabo amanye ama-soulmate atholane emjayivini so ngivumela kanjani ayenzi lezo zinto lezo. If she's not the one, she's not the one. Uzohamba. Hayi mina ngizomenza abe the one for me. Yamshintsha umuntu, khona ukuthi uthola ugelo ongcolile. Nakhona if yena like she's willing uzokumamela. Okay, umshintsha beklini maqeda ubaklini yabona abanye. Besambamba uqawo ngala. Hayi mina lapho ke. Ukwazi nesidong nje sengithole into engiyifuna. Wena. Obviously impilo la ile ngori namanga. Awusenendaba nokuthi umgezinge. Angithanda ndaba. Sidonke mina ngithole ngamudla ngaba khaya. Yini la benenza ukuthi singabathemba abanye abantwana Right. Themba uthemba wena. Themba uthemba. Mara bathi sithemba noma kungathembisi ngoba lo thembisile uthembekile njalo nje. Ungathemba uthemba wena. Wena ayanda wena ungayivuma la ingelo yakhe athembe. Ngimfana masimo ngicabangele Ungekho. ngiyazithemba ntana marayi Ungekho. Nami ngiyazithemba mara ungekho ucabanga ukuthi Ungavuma ntwana mina hayi kulaha ntwana ezinjalo. Wena yasihlathini Ngavuma lo. Mama yasihlathini inyanyile. singitshele live ngakudlela ulukelo wakho mina bafethu ne into engayisho la mina ngengivuma ukelo wami ngithola avaye ku pride yazi why what if bamshaya ibhandi ka ngifana skara. Amalesa yashayana ngebhandi. Ayo bekumele simshaye sonke soyishaya ithi yena uyavuka ayekulo bese abuya athi babe ceda uyakhalisa nayo uthi baby ka Oh bafethu injani ibhandi leli lamalesa? Yo. iyafana kanti bengifuna ukuyibuza le nina ama-chance vele lewashaya amabhande vele Hayi ibhandi like liyashaya. mara nifile kanjani lishaya ugele wani babayo Bengisakhula mina hayi manje.
indaba i-peer pressure right So ungayiconsider as best experience noma both ngitho i-bad i-good so njengoba ukhulile ungayishaya no singumdala ngeke singazithanda manje listen nalogelo wakho kawe ngayibeka kanjani because obviously impethe bona bayashaya thatha into yakho yabona la ngifaka ama-drop efuthi Tukumani 5. thina sike sayishaya siyi-16 yo akuyasiyaziyaziyaziyazo on its own lento leyo ekutshela 16 manje ngicela ukubuza uyashaya uzuchama uyashaya udlulu okay yabona emjaveni usha kanjani emjaveni ushela ukuthi abantu bangakubhaca ngithi masinada phela siyacabangelana sibaningi mara nifani kunalaba balast isikhathi eside laba balast mara one thing about ama-GP first round ayilast isikhathi eside so nje into yefani angithi sisha 1-1 sonke okay guys just unalogelo lakho lo mncanyana yabo lo abakutshela ngayo wena uzitshele ngayo ukuthi lo wami lo then ufind out wamshaya ngebhande ungahlala angeke Ukelo wakho. Yeah. Ngihlalelani angihlalelani uyamncane ntani sometimes uma uncanye umuntu mara siphena so you don't believe kuma-mistakes nini ukuthi nenza kona mistake ongawabhelieve understand mara le bhande lebhandi simconvinsile wa-understand ebhande okay wena teli wena ungayivuma ukuthi bamconvince imistake kodwa bamconvincile akusise mistake awami nje makahlala namajita amathunga emlive wathi into grand ayidingi phela manje noze uthatha bathi xa usahleli nabangani bami sebakhuluma lapha ngikho mina ngijoli nabogela abavama ngotsha yethu bafowethu nami ugelova ingoja ngeke ngimdate inkinga yethu ufika umthola ava ingoja ufuna umshintshelani umthola yena oyithanda into yakho uzoyibekezelela into ofuna umuntu wakho uma umthanda ka uzombekezelela noma umthola njani uma umthanda naye abona ukuthi uyamthanda if then nawe umgalisa angekashintsha yabona manigcwele endaweni eyi-1 angeke into yokuqala ezaqala amagame anothi so wena lapha igelo wakho ubike bacabuza abayi-50 abuye azocabuza wena beke bayamrevisa mntwana lapho vela shaya into engakanani kanamajita neplug uvayo ukuthi uyobona igelo bathi usengojeni uhambe uyomfuna ngamlanda entayi mina into yokulahlwa leyo ngeke ngiyafuna igelo wami engojeni ufunani engojeni isithunzi sami isithunzi sakho mina usihloniphe yabona mina personally khona uyazi bheka okay yabona one thing engiyifunde ngempilo umuntu makafuna ukwenza uzoyenza nanoma ungamshaya ngey'bhamu eziyi-10 if uyafuna ukuyenza lento uzoyenza regardless umuntu ushintsha ngoba kufuna umuntu wazakutshela umuntu ushintsha ngoba kufuna yena mara yazi like khona abogeli abavaya amangotsha just because of ikhampani yakhe yena akusumuntu wamangotsha so zwazi kanjani ukuthi akusumuntu ova amangotsha ufunani engojeni okay ngithi asivayo siyekhaba uskara ngeke uvume ngithi siyekhaba umadimpuzi ngeke uvume sesiva amangotsha engakhi 2 yabona still ukuvaya ingotsha mara bongavuma ngithi sonungamtshali mara ingcono phela kuyahluka nathi manje sengojeni senzani bengojeni banokuvuyela wakho manje nidumile kanjalo thina amajita igame noma uyabona-ke ngithi asigame mara uzothi igame up until kanti ingoja yini kahle kahle ingotsha sithole ngathi ama-smoking zone ama-room la kubhenyelwa khona nalaba bashaya khona icheri yakho ngebhanga Nsako just said ukuthi usengojeni usestile awukho engojeni nawe basically uhamba ingoja sibiza ingoja mara itself iroom lokulala iroom lokupheka ingoja azilonke iroom ingoja mara I think masouthi ingoja so ubhekisele konke lokho kube kwenzeke engojeni inkinga ukuthi labashaya ibhandi khona engojeni mara vele ingoja ngithi ihlukene ngiyatshela ngithi ungakuthola uvele emaphathisini la khona impema khona
ezinye lezi eziyi-grandfather njengala siplume khona no mara obvious wena mangithi kuwe entwana le-cherry ingotsha yini ezakuqala ekhanda lezi zinto zonke akuzi ukuthi iroom elinekamera elinekhishini mina uma ufonela uvaka ngisengotsheni ngithi ngiserumeni lami ngisengotsheni uma ngifuna uzongithola engotsheni lami seshuthi uzongithola mara like manje sowuringa ne-out yakho sokuthi ntwana le-cherry ingotsha i-cherry yakho i-out yakho into eqaleza ekhanda ukuthi zonke lezi zinto ezimbi ezenzeke engotsheni uqale engotsheni yamunywana mina noma ngikuthemba ngithi awuyilapho and sengikhulumile awuyilapho abadlasela yini lapho uthola ukuthi ugqoke into engaka ulenzeni ithange bafanele makadlalise la mara like yazi ukuthi noma wenza kanjalo ngeke ustophuke lakho kuhlangane nabantu abasha nabantu abamchazayo into engisho umvalela lo kanjalo uzohlangana nabo bakudlela mara ukuthi uphethile mara guys vele ukudlelwa guys nento ekhona into ekhona ukudlelwa futhi bila uthi ngiyatha yo mara mina yazi mina guys mina nginandaba nomuntu ongidlelayo ne umuntu enginandaba naye ukuthi ngidlelwa ubani ngiyengizodlelwa ayanda wena ungaze ngisowakina ngeke ungicabangele ukuthi uyokutshela amacala or lo muntu utho nomuntu wena ushaya into abona emehlweni akho ijimi mina ngayishaya ichera yakho mara kayanda ngiyishaya asikho la close you understand abantu bayabheka wena futhi abantu abanandaba nama feelings abantu uzomuntu ugelwa wakho finish ukhala uzozusunyembeza ikhini mina nje for abantu abadlela abantu ningayeki guys ngoba nawethu Skefo wakho nsako ngathi nona ndaba lokudlela ayi yebo lelela guys siphumeni la kodwa ayira hayi mara yo bale ngavuma mfana bengisabuza on the other couch ngathi kuthulekile ngathi singa swipe la yeah impulse man hamba have you ever attended Tamalon ama upright kayiwani ne when we expecting like what's so special about ukuhamba ama upright obviously like umnandi ngithola umuntu yabo kahle kuma upright lela abantu kahle ubona abafana bamatswele ngithola nje husband namabele yabo husband kahle ngidika ama upright okay and shafulu wena kuma pride what's so special about going or attending ama pride oh yes star yini main purpose that is main purpose asithi niyofundiswa nokuphakamisa ini iflag ukuthi hayi uyalibheka umuntu yebanda bazakutshele ende obvious ama LGBT mabaqala bayenza lama march yabo ngazama awareness or ama then after kuba ipride then lapho uyobona into yakho type yakho nalo office ukuthi angaba u type yakho yonke inhlobo nalobo ongacabanga ukuthi kuzoba i-type yakho ama-type type shit and the toilet is a happy manje umshayela toilet nje ugibela toilet hayi siphuma kanje Amara guys, wala watika about toilet ama lesbian. Busy. Ngiyabonga nje lo wakha ama toilet uvele wayenza amantombazana wenza abafana. Cause lela lama lesbian bekuzohlezi kune line. Cause why not? libe khona Baby nyathela sibona nososaba nokuthi athi baby ngiphethe umchama ayihamba uyona yabona ukuthi yo ama lesbian angaka la. Okay, as a bathi khaba pushela emnyango manje sebayakhoda. Okay, as a Q community, don't you guys feel as if like you guys are left behind ukuthi kuna like abafana nelona only akuna like ama trans and stuff ngizocala ngawo ngapho ulona Cela ngami yes ayivele bengifuna ukuyiphendula le sure shit my like thina sifundayo kanje mina nokusaka ungene ethelethi amantombazana sometimes ngoba angifeel comfortable yabona maybe manokuthi gabe ngafeel angithola comfortable mina ngiprefer ukuchama ngithola staff la eofficeini la phakathi ka uncamane ka hayi mara ngokubona kwami mina ngifisa ngathi like yabona ne
like ngasenzela nathi indawo yethu yabo yokuchama yabo separate yeah for mina i-writing yekho mntana thina sifuna kuma line singena twethi sichama siphuma na for me nami yayinyeke e-toilet ne bengena ne but bengiba yabo because bazokubheka obviously bayazibuza sometimes lendoda yenza yeah sometimes nali toilet labo nama out yo kubona ngathandi yabo le event le bela eBrown yo manje ngene nokelo wami la maskena la le mjita ngazi uboni out or uboneni umjiti yangilanda toilet dan umjiti uyavula ene mina ngiyachama la umjiti uvula umnyango ngithi ujita akaphuma abatshela ukuthini kunomuntu owechera la umjita wayifasisa ngaze ngaphuma ngagcoka khana si sorry kana aqathi ngedrama engakanana ngivulele nomnyango athi ngi out yo singeke bangenzela yo phela kanjani ya wena ngena kuyabocheri yazi mina yazi ngizotshela into yami yakho ngingangena etoilet namantombazane ngathi ngene etoilet ahlala nesigqoke athi sigqoke sasingene sithi toilet athi yini sinezinto eyifana ezingambheka thina umntana thina uzithini masengiphu hayi uzasireba amayabheka yazi daddy siyele ngitshela ngangene etoilet ngimele ngichama kithi nje kuphela wait guys we once had Ilona a question because abo bathe bona they don't mind ugeza like pom kwama girls na are you guys comfortable ukuthi ningageza pom kwama children okay why not okay one person at a time ngazokutshela sure ngakwazi ukuthi umuntu angavukelwe lo phambi kwakho phela umuntu lo ngamana sithi amana sekuvula bakutshela ukuthi yo and no sengiwethi yo angale yini manje into engitshela ukuthi manje sengiso yabo cabanga nje ukuthi masakeza phambi kwakho uyakhumula nje sikafake nje ijistini ubone nemnyama yo hayi bafethu ayo too personal you anyaka ngibunje as much as artists ngamadoda guys angithi thina sintsheyile ukuthi serious labafana laba be-technology like amabele akhona guys lokho kunye kukhona ukuthi awasifuni babonisa amabele yabo no the question is Nsako this question goes to all of you guys Nsako can you take a bath or change like fully from like head to toes let's say like nanoma ngakujwayela kanjani mara le ngathi ngachange le grand ngachange mfana ashuthi ugene no ugene uphele not from kwemfana yes exactly ama feminine laba bazibiza abuchi angeke la ngiyenze la khona fanele la phezulu ke ya manje ngisho bana laphansi angeke nefa echela ngishinga ngazi naphansi ngazaziwa amagay hayi ngibona le people le two ubashenza uthi bangasahlala nje lehlaka yabona when I will do bad in front of the gate. Yes, Khatini, can you change it now? mina ngeke ngichange not this guy no angibeki ngale Ngisho yandlela amagama abantu guys. akangasho asisho yena kawake ngasho khona isigqemeza lomunye lokho isigqemeza nje qizo kumsigqemeza maza ngisisho nathi Kwemani ukhuluma amagama. Okay, yes, Khatini. yeah okay Give a reason why. mina ngeke Why not? cabanga sengikhulula phambi kwakhe nje Lo muntu identify as a no girl. mina serious ne sikhuluma amaqiniso umfana ngimthembi ngahlala na mara angikuthembi Why not? why umfana womthemba umuntu Yeah, umjida ngithi na. vele ngumjida Sure. ora uphelelana Sure. yeah ufuna kuphelela Ayikena kasiyeke. And then yeah. abafana banengqondo isile ngitshela mina And amage afanele ugeze eduze kabafana. Ayayifuna. yeah amasha chocolate box Yeah, ayithi. and nakhona amajithu sohlele nemjida nesenaqoqa senibukele i-TV show nje amana time fit
asimane sishaye la ngayibo mara umacala Simane sishaye. Mara uyakuhlanyela. mara shana yini manje yabo ukuthi lo Shaywana igubhu. ndiyabona mina phela No, number also the friend. Sure. Yeah. She might close, no, I choose everything. Senza say two, spamistoro, nanani, sagrova, everything. Senza say two. Up until Sasvalela, this one day, spend pipe, nani. Macala, Segatin Panas, and full rest up his work. Kanjani, I choose. phela khona kuresta mina ngamiyekela Like uyaresta ngapha manje ukuthi nezandla manje nazo kumele zirestele phe kwami izandla nezandla ziyaresta kamali achoose amresta boy mara nezandla nazo kumele ziresta Mara esilonzi resta singayeterina yini. Siyapeterina. Mina yami banjokelwa. So yile okay. Again. So like mabanjwa iteru mjito ufika kanje. Iteribere. Yeah, ben. Yes, mami. Bangibanjwa umchitibele. Or iles both. Ay, ungafaka amachita kwamba bele. Okay, yes, yeah. Ngifila njani maka ngibamba? Yeah. Kuya ngokuthi phela ubani ongibambayo. I know you mama Okay, asithi umuntu right. Kuya like kuya ngokuthi ubani. I don't think ukuthi she feels anything. Yes. Last we shall full no nsakwa phis bamba chuki. I don't know. Amabele. Nina botu. Nina no too. What is up for kita? Bamba mabele wa. Yeah. I'm not like it's on the video. Yeah. Utalisha food. What? Yeah. Mnandi ngani. Bele. Bofayeni. Utalisha food. Ila then sawathi athingizwe insaba yebifana naye nyama athi okay Bele most I feel like I'm gonna spend most in my watch on. Akala bhengi bele ngakuthi xa uzothola umuntu oplat na wena lapho ngababele Mara for mina kumfanele uyile ebheke phakathi for mina ibele before wait okay here's a question as a lesson ngicala ngapha because uquiet ngapha cabanga fair bamdampile yo too much so lokungibhekela ngicala ngapha kuyasehlathini ne you prefer ibele linjani and why then izohamba yasehlathini azishi Mina ngisumuntu webele mina. mara like ibele important angithi on behalf of amajita ibele important Kuwe singabantu asifani. singamajita Yeah, kuwe right. singamajita Okay, ningamajita. okay Yeah, mina ibela mina for mina ngincanya yabo. Ay, ngithanda ibele. Mina ngithanda induni. Mangibona ugeli nje ngiqala la emuva ngiqala phambili yabo so amabele. afike kimi question. Shafu Ngithanda ibele linjani ne? Uyazi ngithanda ke ibele limile mfethu. Ibele lwile mfethu likhona kakhulu. Hayi yes. okay ngochapolo like Ay no rona yawathanda mama awuthanda ibele ka Uzibambele kumani phezulu. No guys, nina ni business amantombazana sibheka amabele sinabanye guys hayibo Askisi. asinawo senze njalo uNkulunkulu asiphala Ibele zilonje walibamba walithi nje lamane nalo lamvumela ukuthi ngithabona leli bele bese mawusolithi ayithandi ngiyekela let her cook guys so uthi mawubheka ubona ukuthi leli bele le mama leli libe njani ngitshela bele la keli
straight siyobona ukuthi leli ayibona shaya ama straight marks or yini inyama lezokulanona understand inyama or yini inyama kalana tukele base sifuna ibele old small bear nalibona ukuthi ngithole ibele nemphulele emnyama uzobona lapho yomntu ngibona kahle yo lapho you will enjoy you will enjoy mina nginankinga namabele bafethu but mina lele ngilipreferayo le ilele likhulu libe likhulu kodwa lime so yabo plus ngithanda imple print guys imple print like the way you start ngakhona ngisana kwathela ngamanzi ngitha printeke lapha ngakuthi bari print And then you? mina yo boni bele yo Jesus uthi mawuvela nawe uba umuntu wakhe libele likhombe that's my person likhombe topic yamabele le manje malungile manje wamile mafuna ukubamba iprocess yokuthi mele kuzikhali shukumameli yolanda ezantsi manje andinkinga elwile ne come to pick up it elwile kumnyamena kukhona uqala ubambele waphetha amabele silenda ngiyabona waphetha amabele silenda yawo ngiyabona Tony kodwa liba straight sifaya kumajita ongashaya ibhandi nomjita sithi manje mina nasishawutele wona anyeke esikho ngiqala mina yeah nangeke ninabanye nobonga kuthi aqala so no mind ukuthi after angena umjita yazi mina ngizokujasa esikho ngasukelwa mina ngasukelwa uyatshela kunento ukuthi sipleme namajita yabo manje okay for example kanje mamela ne kanje ne imnawe sipleme nabogela abayi2 yabo okay masipleme nabogela abayi2 nabogela bastood okay mina ngiyabamba nawe uyabamba mina ngicala ngiyashisa manje nawe uyashisa ukelo banjo athi baby ngicela sichengisane wena hamba ngale abuye ngapha ungavuma ya lapho ngavuma fe hayi mina mangine strap angeke ngishaya ugelo uqeda ukushaya strap ya wathudela but yanomangara lama topic I am traumatized I am too namhlanje mina ngiyabona yakula shema lokudampile mina ngiyabo azingayenza ngishaya ugeloni naye ne anginawo uyashaya other side ngishaya same thina majita manje sempethele wani ngithi fere singashintshisana mawufika right side fere ngiyazilalela yini ngisazoyenza uqeda ukumshaya ka what if like lokelo mina ngimfeel nokumfila ke ngifila lo bengize mana khale kakhulu kuwe hayo hayi okay abana khale kakhulu kuwe yabona lapho isezukhala kakhulu angeke ngizoshaya la kushaya khona umjini ngelo ngakhali yini wrong ukanje wangakhali lento ukuthi sholi singama lesbian sholi umfana uqeda ukudla la maqeda nawo uyodla lapho nje wena uyamunya lapho hayi sisi and then I am trying because mina one thing of mina ngithi mina ngingafika la ngithi shoka achula ngithi nzomu achuza ngithi show mfethu mara mabanga yazi into enginothisa ngidla mina yazi into enginothisa ngama lesbian futhi ngibona ngala seKasilam so lo unomntwana yabo maka nomntwana hayi nje igama maka nomntwana vele bayashana lwaze next door kitho so baxabana understand abaxabana so lo mfana wabona lo nomntwana waya kuye maka unomntwana loyo so ngiyambuza mina ngithi into efilayo la athi acava lembobo lephuma ikhanda lomuntu athi yo azamtshela uzangithini kuye uzangithini ngithi I reflect that ukuthi cabanga ebafana ukuthi wena ne udla la uphuma khona wena cabanga sengidla phembo wena cabanga lapho ngiphuma khona lapha ya stretcheka lapho mina ngifaka isandla sami phakathi kwemilamo ivali yamtshela ukuthi awunaswisa wena cabanga ba ene bayipush into serious no ba serious cabanga ba propose no propose yamtshela ukuthi awena uzimbobe mna Mama,
Okay, I have a question, guys. I have a question. Starting from Ulona ngapha ne. In future, do you prefer ukuthi uzoba nomntana? And if you uzoba nomntana, are you gonna adopt or you gonna have your own eggs? Then ngicela ihamba kanje thi. Sure. Hayi mina ngifuna uba nencusi mina. Angi adopt. Ngifuna yami ephuma la. Straight. And angidontsisi. Ngifuna like adoption ngifuna wami umntana. Kichimela megazi ngubi angithola. Yeah. But wait. So he like so sperm donation. Yeah, elento bekuzafuna ukubuza ukuthi uzowethenga like ama sperms or like how or like straight sperm donation anokubhayizisa empilweni. Amana afike lo muntu lo show uthenga sperm komunye umuntu. Manje afika azoclaim umntwana. You understand? So like how would you do it? Ngomane ngilale nomuntu. Straight, ne? Yeah. Okay. Damn, Okay, alright. And then shuffle. Okay, guys. Let's shuffle a cooker. Oh, damn, girl. Mina. Yeah. Namne ngifuna ngiyisana. Okay. Maybe like ezama spam nani ngazenza ne mara maybe ayi umuntu ongaphandle maybe yabo. Nakhona manje ne Wait. Ukera like umntana like we uthenga like wobhuti wakho or something. Yeah. But isn't like is a clash like a machine? No way. Umntana kini uzothatha umntana kini wafake kuwe. Or umntana kini wafake kugelo wakho. awafaka ugelo wami umntana Oh kithi. yeah, angeke ngiclashe. Oh, Bezoclash okay. efika wafaka. No, I thought ukuthi ubhuti wakhalale nawe into besicabanga. No, not ukulala. To like sperm donor like sperm donor donate Then- sakhe Ugelo wami. Oh, okay, I see now. I don't know. Okay. Yeah. Okay. That's like okay, and then Bantwana nami ngiyabafunda mara like okay, if you have a phone how? Baphatho or ugelo wakho. Sarokent or who? right mina shem ngiyambamba shifana So mara hayi ukuthi qala mele hayi ukuthi mina ngize ngilale nomjiki so which one you're telling a sperm donor? Hayi intana musuka eJapan uza like ngikebe. Yeah. Wami ngisuka kude she. Sure. Hayi leyo ukuthi manje abala ngilale nomfana. Hayi yikho right. Ngona nami ngenza sperm donor. But who is carrying the child? Yeah, and baby girl. Oh, okay, I see. Yeah. So this one again it will not have anything that to do with you. Yeah. Who are getting next up next? You're not donating egg or anything. Yeah, bana leyo ke. Seyicabanga ngasibadala sisi. But like asithi sohlangana nesituation enjalo manje. Kumele umkhethe ukuthi uba nomntana kanjani since uthi uyamfuna. Hayi semntwana. Ngiyaqhaba qala. Hayi. Kumele ubheke Aduka leqonde nginayo. Yo, serious labiza. No, but do you understand mangithi Elon bakhipha amacandza ku wakho bamfaka kugelo wakho. Anyeke. Akhera umntana lo wena umfunayo. Yeah, ngamugaya lapho. Lapho ngamuka. Would you remove your own eggs? Yes. Then why wanna carry Elon? Yes. Ntsakuzini? Yebo. Manje lento leyo kuba nabantwana ngipilivela kakhulu esikweni yabo. Okay. So mina ngafuna like ubrother wami angigaye esakhe sperm Okay. kube uyi sperm donor but sisayine phansi ukuthi akabelong nje emntwaneni yabo. Yeah. Siya kugelo wakho. Yeah, siyakugelwa but sibuya kubhuti wami. Yeah. Futhi ngifuna ukuexperimenta ngendlela yami and if iyasebenza uzongithi ugelwa wami guys soon. Sa experimenta ngaso. I got you. And then you? Mina ngiprefer like yenze like umntwana wami Okay. wakade. Yeah.
Ngingazixoxa ukuthi manje ubhuti wami ekhambeni kwesikhathi. Yeah. Mara if nisayinile akana choice noma ngabe uyafuna. Vele kuyasayina ne. But at the end of the day umntana kuzogula ne. Bese wena uzama ukumshayela la amadlozi. Uzomshayela wena isibongo sakho yiso lesi sikaphi. Yeah, mara izoba That's why ngithi mina ngifuna. Mara sometimes asidinga uba umntwana straight umuntu oshare naye iseningi. What about wakho umntana buze wena ukuthi okay mina ngiyabona nabo mama bayi-2 so no ngizomexplainela ngeke ngimfihlele ngithi wena uze ngendlela eunique. Kwamele ngimfihle ngoba lento masikamdala. Shithi time lamile leya. Mina as angeke phela yena phela umntwana kadingi kwazi yonke into. Ngiyangumchazele. Umchazele ukuthi ngithole i-sperm donor. Kubani? Stranger phela igym manje eclinic or esibhedlela. Manyara mabanga i-sperm donor abangitshela ukuthi i-sperm donor sibuya kubani wakasibanibani. Uthola i-sperm donor ngoba basichecka siheli. Example one thing about amajita strand masishayekile like la sit down khona ngibona ukuthi izinto zamazivigrant ela ngifuna ukuziphakamisela ngomunye umuntu sihlala endlini ewani usiswani uyes uyavela umntana wakho uyamtshela phela nomntana nami ngitshela ukuthi ngiklikhe lento nayo inja ifukhulisile ya choose uba inja izoba ilenja leyo ngoba uyamkhulisa umntana akazilex Nasangithi mina ngiphere sami mina namaqanda ngizowayenza mara number 1 step guys anginamali manje stem donor and ubhuti wami uvumile uvumile wait nasangithi mina ngiya experiment guys if ngendlela yami uzomitha so wena wait you mention something manje into yamaqanda wena uthuze wakhipha kuwe yeah then ugele our care injalo nje then isperm donor sibasala ekhaya again isn't ngeke ikhosa i-complete izokhosa kanjani because wena nobhuti wakho it's the same blood you can't. That's why umntana aphuma away one mntana. Sure. Bekuzoba inkinga if ubhuti wami uthatha isperm sakhe usifaka kimi. No, ngamacanda wakho ane DNA yakho. First born guys kuzoba isperm donor esuka kubhuti wami. Siya second born it's my qanda. Oh okay. Oh and then to answer ulona ne to answer uskara ne. It doesn't mean umuntu mayenza exactly what she said. Akusay yi lesbian or anything. Bengifuna ukudlulisa leyo kini. Okay. No. I just wanna say that it doesn't change ukuthi lo muntu lona ngoba ufuna into so ne as much as like like ukuthi obvious besinga expectanga ukuthi no pega yes because exactly like what you said ukuthi uqale wajola nomjida kanani it doesn't change ukuthi ngoba wajola nomjida you know what are you less no we can still do izinto but it doesn't change anything if like uyabona ukuthi sesperm ahlangani and nesamaqanda ahlangani and ufuna uba lo mntana you are growing old will you allow girl wakhala le nobhuti wakho never nomunye umjida ngixolela ukuthi ubhuti wami la ashaya into zakhona athi pop akayela bathi mara ngithi mele singalasti angazi minute or ama seconds ukuthi phela mfethu mela shaphakathi mfana ntsako mina ngizokutshela ke lezi zinto mina ngiyazazi Lesicaka musilaza nenye. Check mfana. Shukuthi ne mawushaya riding mina mhlambe bashani. Riding wena eziathiyami ufuna mina ngikuzale eziathiyami siso ufuna mina ngikuzalele ngokelo wakho. Fika ubhuti wakho uthande ngithola. Ngimtshela ngithi baby mina ngifuna ukulala nobhuti wakho. Ubhuti wakho kumele avale ushaya into zakhe la. Fa maqeda angazivuli. Uzoshela phakathi kwekhondom angasivuli mayiqeda ikamera uyayikhipha ayibophe ayibophe mayiqeda ukuyibopha ngifaka kule bhodlela elingaka lakhona angithi uzoba unganazo zonke lezo zinto ngaleso economy izobikhona kawungashini sesifafine bese awunayo imali yokwenza konke lokho ufuna uba nomntana like you are growing old phela not ukuthi ubhuti wakho mawuzomcela isperm donor uzothi nazi angafunanga imali uzofuna something will you okay wena will you allow umuntu wakho alale nobhuti wakho awunamali siyanda awuna next alale nobhuti wakho yeah
for ukuthi ube nengozi. Ncamane Yakhona ngamntwana. old yabona. Amara ngeke Ncamane ngamntwana. amalale nomuntu wami. Hayi. noma wami umntana waba yilesa ngamshayela abo baba naye Ungamshayela? mina ngamshayela bugela Mina for mina ngimnandi. Mina ngeke. Nami ngimnanda manje. Bese lapho okay. uyangishayela umntana kimi. Ngishayela ngothathazara noqeda khamba. Umntana uyakhula okay wena kuzube khona yimi babakho uzokubuza kanjani. Mara ngaphandle Ngiyamtshela kokukhula, ne ntwana. mangimtshela ukuthi okay situation isona so yena athini mara at the end of the day uzofuna ukwazi ubabakho wamampela mpela. Mara ngaphandle kokukhula ntwana. Mpela, One thing mpela. about into mayiqala kholula ukuyiyeka. Just because bayishaya wazi. Phela Akusho ukuthi bazogcina ngikhonde ukuyishaya umntana, uyazi. Bazoyishaya behind your back. Abathi ngithanda abantwana. avele afane nobhuti wakho ke Wozani ngitshela question wozani. Let's say ujola nogela. Ne? Tesira simpushi tesira ntoke yamthanda. Ukela kuchikelela nomfana. Abuye nesizo. Ngamkhulisa lo mntana nawe. Wawe ngimkhulisa. babani Mama uyamthanda. sure ngingithanda yena ngithanda umntana wakhe Njani yebo? Ungamthanda. ulele nomfana kusho ukuthi ungabathandi bayithu. It's because angeke uthande umama ungathanda shutho nomntwana mabakushiya naye ungamfaka i-deep freezer. Tell me angeke ngithi let's say ngimoshile. Ngiyangithi ngimoshile bese ngishiya nomntwana wena as wena umuntu wami lesbian. sure Kodwa wena ngishiya nomntwana sengibuya ngomntwana sekayangitshela ukuthi yo mama yazi ubani wenze sona so no ngamani ngabathandi boyithu babuyele kule nto le nakhona kumele umhlase umuntu wakho phansi ukuthi boyofunani lapha ukuze uyofuna le ntambi yento Wena kahle kahle uyasitshela ukuthi wena ungavuma abe wena wakho. ungavuma mina angeke nami shemi nayo Mara ngendlela ochaze ngayo. no ngathi le nto le esho ukuthi manje ngayi-allow yena mayenzeka Bayahlukana. cela ukuthi sihlukane kunokuthi hlukumeze umntana because umntana angangeni ndawo mntana ndiyagula Mara yekujwayela kabi lo ophisana azamithi. kusho ukuthi vele ngimyele vele Ngijwayela mina kabi. vele umyele uthi okay yazini sithi seyiqalile iqhubeka-ke bafethu angithi second le point akasitholi la ukuthi like angithi necava ukuthi ungafike like ne ube nencozi like ube nomntwana macita lapho ube lesbian like into enzekayo le angithi nani niyazi ukuthi noma asho isikari ukuthi like uyamfuna umntwana ngithi in future lokho angeke kuze kushintshe ukuthi uyi-lesbian lokuthi ufuna umntwana ozokhula la ancela ibele lakhe finish ibele lakhe Maybe sikujaje too soon esikara. So ntana uyamfuna umntana ufuna abe owegazi la. Ngicela wena mntana ngicela ukubuza mntana okay fethu ubeka le ndaba kaSkaren ancele lakho rencele kagelo wakho Yeah, sikara. mina ngayenza le nto Ongaba ima. phela uzoncela for me ngayenza ukuthi like ngikhulume nogelo wami ukuthi okay bhek situation so and mina angifuni ukuthi Dala ntwana abomama babaleka abantwana bebasana nabo bani abogogo bebancelisa. Mara eventually guys nasisecha eventually mara yeah maybe abalaqala umntana kasiswami ne uthanda kumele besiswa mara aphuma ile nto engisho kanjani manje uzalala mara eventually liyaphuma secha abantwana abadala abomama mabashiya abantwana bebasana abogogo and abogogo bebabancelisa abantwana khumbula impilo yakudala bengekho advance benganamabisi manje mina no but uphuma njani kanti bisu ungazange uzame mara ngikazi mara if angicamba manga hambo secha nabogogo bekini pool yakho ne ibanginokuba nento emhlophe ne mara guys okay imagine wena umntana azoyincela for 2 years ungaphumi naye oniyazibona nye mina ngiyazibheka ngiyazidijela njana kawena angakubani usibhekele awasdj
baba singamavarne ngeke umane usibhekela phezulu Okay, yena okay tena awuyibheki mina okay mina intwana yami ozakutshela mina intwana yami obvious intwana yami hayi ukuthi like Mara like kumele like usibheke isifringa mama. leyo ndlela ukuthi maybe ngibuze lena ngitshela ukuthi sekuyi how many centimeters ucaba kanjani ungalibambi How? uyazibamba thandi even phambili time uyazibamba even umjidi uyazibamba ayuthi uyazidijela kunalelo langa lelo thandi mina nginandaba ukuthi nthini kodwa likhona lelo langa lelo Manje wena ugeza uvala amehlo ngitshela ukuthi ngiyageza mara akusipopola okay wena Insako yazi njani lento lene example nayo uwe yageza ne then like mawugeza uyanotice ukuthi hayi man ngiyanona angeke uzibheke like ukubona ukuthi usonona ufonda kuphi it's because uyazibheka hey mara akusipopola hayi bafethu kunomehluko thandi like ngaphandle kokuzibheka everyday ntwana kunalelanga lelo sibamba ngalibele mina like ungaziphambe ukuthi ke manje elabambe nje human nature nanoma ungazenza ulona unamanga as umuntu you have to experience yourself. okay ubona kanjani ukuthi certain parts semele ngashade angisho ukuthi it's because you are ushafuna ngena namanga ushafuna ayikho nje lento manje nozibheki Salayo. Okay, yasiza nawe ngeke wazi. Nyakeza phansi abo ngiyalibamba ibele everyone ngisho ukuthi mina guys hayi ukuthi like uhlala uzibheke every day noma uzibamba uzimassage mina bekunono uDJ ngoba kuyariwa ingqondo zakho DJ okay phela uyageza ushamani uyageza awas phela nina uthandi wayazi information nangalo uyayazi mina DJ nokuthanda phela bakujaya ukuthi mina mfethu ngiyageza ngane ngisfa phela uzokujaya something yabona manje esibhedle shola yageza mana yageza ke manje nje isandla sesiyakhuphuka bathina sebachinja yabona mina lo uthanda sekhuluma ngayo manje angiyazi mina ndayitshela ngihlala abantu bantshela ukuthi anayasitijela senza uphentus noma manje senza kokosikhotheni lapha ya hayi manje njalo manje okay bafethu amanesi la okay khona le question ngizobuzane
amanesi iwona avukelwa kanjani ukuthi amanzi deni become wet ayikemayo iyama iyama ke become wet Sengifuna ngiba wet lenza ngani nithoza la ayideni ngiqedelayo liwet ngendlela emile there's no sign it's either lilile or man Ukunbuza a question. Ungashaya 50-50 lokho lokho. what's 50-50 50-50 njani oh iskero thina sibiza nge-rock paper scissors yeah mina isiza ngayishaya futhi mina ukuthi mina awukwenzisiza uleli phezu kokudolo wakho mangihlangana sakhona wani osukumile stop fighting you don't know how endimnandi mara okay guys okay ningaqedi what's your take like ungayizama in future if ungayizama yeah okay never win Sara ringivari ka Never. That doesn't take anything away from ukuthi we out mara bafethu ucabangela nabanye abantwana wena the way mshanga khona wayena ngamelanga kushanga khona wena uthandi wena nothandi ngiyana understand benginjalo ngenza grade 10 mina ugelo wami bekangangithinti not even ukubamba la ihlombe the way bengizifuna ukuzibona ngokufana ngakho Nabasibamba ke. yeah ugranda ngithi asifani mara ka la ngekhambeni kwesikhathi wonke umuntu uzoba ne-experience angeke usashitshela ukushango kunamaphosiso too much Mina ngizakulingisha. Isiza sento ngicabanga. so wena mele ulibele ushaya umntana abandlela angakushayi at the end of the day akusithi abafana why uba manzi anandaba ukuthi ngithini wena ngisakukhuluma iqiniso why uba manzi ngawe skara okay obvious thina kasine pride akusiwo wonke umuntu ohlangana naye ufuna ukumvulela ne but uthatha le gelo eyi1 ukuthi nawo ushaye riding the way naye akushanga khona Yeba mina namba lesithi angeke ngithi. yeah when right okay simphi nathi ukuzi simphi wayivuma ntwana like in future ukuthi ushaye ugelo like mina ngumuntu wakho ngithi baby ngicela sishaya isiza mina ukuthi mina ngiza kuwe wena uzoza phezulu kwami ezimene top yethu ngayivuma Melvume baby. Phela guys obviously mina omunye umntana naye umlo umithe halfway phela ngeke manje and let's say wena ukuthi Uthanda ama-shortcut empilweni. njalo mele kube yona vele yithi njalo wena ngama-festival like boma Christmas eba Christmas iza once a year na uzobe doesn't take anything away mina wamukela kaza chinche le wangiviwa ngakhona ngithatha the way nanoma So thina Umuntu sibona lokwazi ukudlala salayo mina ngishaya isiza. okay mawuvukela Thando nzani ungaqamba manga uthi awuvukela Ngicela ngizama question. yeah ngokushuthi lento ayenza yazi DJ yazi Tani DJ DJ wafike dinda. mina rankerede yami ukuthi uthi ngiya DJ into yami why mele ngizidefende kimi angidj kodwa if ngiya DJ into yami Shout out Zako. akunjalo bafethu mina ngithanda ukwenza into simple ibe because mele usi-DJ will you allow your girl to DJ DJ izinhle ntwana Not manje. not manje Ngishaya isiza nonke lokho. Isiza ya. ayikazisela Futhi sizisiza nemini engena phansi ku. Ngithi mina sikhuluma and ngesiza. ibhonjisi nebhonjisi mahlangene it's fine yo ukuthi angincanya nemi but like Damn girl. it's enjoyable when I get a chance Iyo nina bafethu ninqodile. Cabanga sopisa baya. thanda
ungathi ngoba yisizo ubona imini kade uthandi umuntu ophila umuntu ongayazi umhlayazi ngeke kahle na uzofika yazi indaba zikuluma kanjani lokatshela umuntu uyozatshela istranger taxi phela ngalala okay wena uthi awuyifuni isiza umuntu apho athi pheli manje ungasambuzi ngesizathu ngifunde So nina as amanesi ngifila kanjani ngokudlelana? Like akekho umuntu ongabasiliki. Into ekhona nasisijiti mara akekho umuntu ongabasiliki. Mina umacala wami ngidlela ngizothi hayi ayimacala lesasilahlile wenze grand wasishaya vele but deep down ngiyazi. Ukuthi hayi why uzophindisela nalo macala wangaphumi kuye lento ifana nama icabi chess ngithi ifana namaphona mephambili senze first mina deli nisile nidlala ama chess ngabantwana babantu. It's not like soshata anytime soon. Yo damn girl damn oh shit oh damn it Yabona into esenza singavuli. Ningavuli. Yeah ama channel no Anvuli. Khona bavulayo bangani. Mara guys since wena uyicaba so icaba leshani isulite itshitshi. Chichi lina. Lina zela phithani. Oh manqamisana. Wena stara yasehlathini. Uldu. Like since usolicaba. Mina ngajola nawo. Okay so ujwayele ntwana. Ihigh ngale ndlela ukuthi mangadlula labo ma 3-4 days ungayishaya ngathi uyahlanga. Then uhlangana nomuntu ongayenzi at all. Like Reniva, be honest with us. Ngiyasijudge. Damn girl. Hayi mina ngisokona inkinga yakucansi mfethu into ya. Okay, ufuna ubalo ya sometimes uhlangana nalo gelo ukuthi ha mina ngifuna ubalo yala iphumile set for that one day and eyitshitshi. Yasehlathini uzwenzani. Lo akaphendula wathi wathi yakhala mabathishisi athi mabathi that one girl. Because yasehlathini ngiyibona ikho right ayifuna ukuphendula. Yasehlathini yaphendula. Asi Pizza shafuna tsasha pha iza ku question yes ubheka phansi lapha sekuvundulule addicted trial nemali ihlangana nechichi namfana ngahlalisa phansi mfana ngibekele istory Hayi baba. mawunjika kumele ube nawo ube nazo nawo ingqondo phela ke ube nteke kumele ube umshaka Ukolula. Abaleyo akolula lo. Nami experience. Last year kumele umshaka umqondo Mara yabona mina guys Tshela khona amajiji nathanda bafana. okay yazi why amantombazana ingqondo zawo ne angifuni ukuthi kodwa ingqondo zamantombazana athanda ukuzwa lento wona icabangayo so the moment uthi I understand khulula umqondo to uyambamba athi angakabi ready uthi okay uthi la Ngehlise nomoya. ulibele mntwana la ukumishini Mawujole nejiji mfethu belubekezele. ngeke ibe completed if Belubekezele. until nalo selibona ukuthi le yayideserve Yeah. then Belubekezele mawujole nejiji mfethu. simple It's a long process. and when you guys Chichi alifuni. Chichi alifuni umuntu onenhliziyo encane. yazi yalishasha yazi thini Chichi alifuni yazi lento mnandi kanjani waza ngikumama ngenze ningi yeah and awumenzi next uyamafaphe ezwe yabo ndeli Ichichi mina ngizotshela something ne. Ichichi alifuni umuntu onenhliziyo Hey. Mara manje machicha yakhona ngawo. waza ngikumafi no nanoma ngabe namhlanje uthi kusasa ungamafi uyamiyeka umuntu until aze naye udlala la ingqondo uyayitwista so ithi twisting then uyenza into eyenzayo simple qedile kusasa uzokufonela athi baby mara mina guys one thing I would advise ungalali nomntana abantu ayitshitshwazi ukuthi awuhlelanga umdedele ibale le precious girl
ungalali uwazi ukuthi wena after 2 days uyaphuma Freedom Park bayibhudla kuphela. mina even if ungitshela ukuthi ushaya i-10 rand enganeni yabantu eyitshitshi uyinja nje nawo like direct i-precious and wena usibona ushaya i-10 bekakuncanywa ngabashawe ngebhandis yo Mina one thing ekugcineni ngeke ungicontrol ugame ukuthi ayenzeni. Uyaphi ngizobuya ne-stadium Usendlini angikho mina ngizoshuta ama-podcast uselikasi bayamuzwa. yabo hayi baba mara mina Freedom Park kanjani nayibuka hleni As long as Freedom Park amara sikhulumela amaqiniso sonke uma uphethe umuntu uzitshela ukuthi udluyi-1 akekho umuntu uzohlala lazo unless for umncane ebafethu uphuthu alikho mnandi every day limnandi sometimes deni ingqondo zakho mina lami mara ngeke usurvive asikhulumeni ivarlet udlisa inkwesi brown iphutha iyahlobisa sometimes ufaka amasi sometimes ulithi acha namaqanda kanjani ihlobisa iphuthu lakho libe lento oyifunayo mina ngiphuthu mina ngizoba iphuthu bona lapha kuzoba izinto ezihlobisayo acha amaqanda uphuthu uzobashintsha ngibashintsha ezindoda ngebulali nochiro nesikhathi vele bathi indoda ayidlendawoni vele guys shame yabona la mina guys for mina guys don't cheat because more cheat ane especially kulama relationship amalesi sibaningi lapha mina don't care ke esheni ufuna ukwenza isipawu I don't care yakhe especially yamila kimi like most abogela abajola namalesi yibo like abasilahlela kakhulu ngiyabonga jole hayi sonke guys thina ngiyabonga mama mara at the end of the day unemizwa shout out to jole ngiyafembo hayi wonke ugame njani esithanda iphuthu lakho ngicela ngizwele thanda iphuthu lakho stay away from street thanda iphuthu lakho uhlolise kule acha kube yini ephuthwini lakho sinimini ufaka inyama enhloko as long inyama enhloko kuba ile phuthu lakho hayi thwale inyama enhloko thanda iphuthu lakho guys ngeke ulidle iphuthu mina ngiyayithela amalingi khama ngizophuza amanzi phela mangithi iphuthu ngirefera kuphuthu namanzi sengiyasho ukuthi like mara ngiyakwadla everyday asikhuluma ivari ngiyakwadla madase ngithi iphuthu yafake acha mina yami everyday ufuna everyday ufuna ngithi acha for one bazongilahla noma bekhona leya aja mara ngakayimenshini yangithola iphuthu likhona ayilikhe linye yaphelela lapho noma bekhona aja basemenshini nakuthi kene ashami if bengagcwali ngephuthu lami manje ugcwele ngephuthu lakho too much Dapha fethu sesifike emaphethelweni endaba if umusha ngicela ungakhohlwa ukusubscribe press that notification button so that every time I drop izoku alert. Thank you. Peace out. Kosi for life.